phehleli khona unesimanga ebukhoneni bakhe unejabo sifunde from verse 7 to verse 14. Incwadi obhala umpostoli Paul bayale emadla labaseFilipi isahluko sesithathu qala kwindinyana yesikhombisa cela kwindinyana ishumi nane. Hallelujah. Incwadi kaFilipi wesithathu siqala evesi lesikhombisa. Isihloko sithi ukulunga okukaKristu kuyinzuzo. Verse 7. Kepha lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Yebo impela ngikushaya indiva uJesu inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ngifunyanwe kuye ngingenakho ukulunga okungokomthetho, kodwa lokho okuvela ngokukholwa kuKristu, ngisho ukulunga okuvela kuNkulunkulu ngokukholwa, ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe, ngibe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe, ngimfuze nangokufa kwakhe. Mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo. Akusho ukuthi sengifinyelele kulokhu kumbe sengiphelelisiwe, kodwa ngiyaphikelela ukuba kambe ngingaze ngikubambe lokho nami engabanjelwa khona nguKristu uJesu. Bazalwane, angisho ukuthi mina uqobo sengibambile, kodwa kunye engikwenzayo, ngikhohlwa okungasemuva, ngizelulela okungaphambili. Ngiphokophelele emgqomeni emkhumeleni wokubizwa okukhulu kwaphezulu kuNkulunkulu uJesu Kristu. Siyakuhlalela awemo yaoyingcwele. Siyakuhlalela awemo yaoyingcwele. Umpostoli Paul lo ubhala ukubhalela ibandla alakha aziqambela lona ngokushumela ivangeli likaNkulunkulu. Ma umpostoli Paul eshumela ivangeli kule ndawo yaseFilipi, yakheka lebandla, malakheka lebandla, uyaqhubeka uyalakha, uyamolda ngendlela emolda ngayo ukuze kuzoba ibandla eliqinileyo. Liba khona ibandla ngendlela elaba khona ngayo. Fika umpostoli Paul lapho eboshwa khona, usejele, usiyayibhala le ncwadi. Ma eyibhala le ncwadi, eyibhala
kunye nezinye izincwadi azibhala abasefeyisi ubhala usejele basefile bhala usejele nezinye izincwadi. Mawubuka lezi zincwadi andlela azibhala ngayo uPaul kancane unakho ukuthi njengomuntu uma ebhala incwadi kuba nesiqalo kube nendikimba ibodi bese bakhona isiphetho conclusion. Kancane mayise ibhala indaba yakhe bese ethi mayise ivala ethi elokugcina usiyayivala ke le ndaba usuke seyivala ke incwadi asuke eyibhala uMpostoli Paul. La sifunda ngomntwana kaNkulunkulu oyekade engesiye umntwana kaNkulunkulu. Sifunda ngoSawuli. Sifunda ngomuntu ekade uSawuli. Isiqalo sakhe ekukhuleni kwakhe esizweni bakhe ukhula uSawuli ukhula akasiye umuntu nje mhlambe wayekade esenkonzweni ekhuliswe ngabazali besenkonzweni cha abazalwane. Futhi asizwa lapho kuthiwa khona uMpostoli Paul wayekade engafundile wayekade engazilutho kodwa wayena ukuhlakani izinto eziningi wayebabe ezenza ubona iplot yakhe ayekade eyenza makufinyelwa esigabeni lapho kuthiwa khona wayekade ebakhona sonke isikhathi lapho kuthiwa kwenziwa inhlelo zokuyobulala amaKristu. Wayekade ekhona uMpostoli Paul nalapho abazalwane uMpostoli Paul ezobanjwa khona ebheke kwiplot ekade yenziwe eDamaseko lapho okade kuyobulawa khona amaKristu. uMpostoli Paul ungomunye wabahamba phambili ukuthi ayokwenza lobo kubilobo bokuthi kuyobulawa amaKristu ngoba bashumana izwi likaNkulunkulu baphakamisa uJesu Kristu eyinkosi nomsindisi. Uyahamba uSawuli ubheke khona eDamaseko siyathola ukuthi endleleni ngonyaka sibilathi eyehla yamshaya wawaphansi inkosi yomsindisi wavuka uMpostoli Paul wavuka lapho engasesiyo uSawuli kodwa esengumntwana kaNkulunkulu. Asifishaniseke bazalwane sithola lapho uMpostoli Paul esesokiwe ulimi lwakhe engasakhuluma ulimi lwasezweni esekhuluma ulimi lwasekhaya ezulwini esenza lemisebenzi emihle kusuka kwibandla labaseKorinte uhambe nalo udumo uzofike kwabaseGalatia udlule kuyoshona kwabaseKolose kuyoshona kuFilimoni kuyoshona laba bandla onke usewabhala uMpostoli Paul incwadi eziningi azibhalayo ngenxa yokuthi usekhuluma ulimi oluhlukile kunokuqala. Kuyena lesifuna namhlanje uMpostoli Paul lo elithi izwi lenkosi wayekade against amakholwa wayekade ephambili kwiplot zokubulala amakholwa inkosi yasenkosini. Izwi lenkosi kuningi ayekade ekuthola mhlawumbe kuneyimali ekade eyithola ukuthi njengamanje nathi imali engaka simnikazi ehambe yokwenza umsebenzi othize hambe yokwenza umsebenzi wokuthi ubulale amaKristu. Malibonke igama lenkosi. Lapho esifuna saba uverse 7 uthi uverse 7 kepha lokho okwakuyinzuzo kimi akushaya indiva ngenxa kaKristu. Kepha lokho okwakuyinzuzo kimi lokho mina uMpostoli Paul ekade ngidlala ngakho lokho mina uMpostoli Paul ekade ngizikhayisa ngakho lokho mina uMpostoli Paul ekade ngiziphakamisa ngakho ngithi bane ngikhamba ukubona ukuthi sengikhambile mina insizwa yakwethu uthi ngawushaya ini ngakushaya indiva babantwana yini ukushaya indiva baba ushaya indiva uthi bamntwana ukuthalalisa malibonke abalenkosi asimshayele ihlombe bamntwana bazalwane sibonga ukuthi sisene ingweve isasinye izinto eziphilayo ebandleni malibonke abalenkosi
Haleluya. Ushaya indiva ukuthalalisa. Ithi into ikhona uyibona kodwa ngoba uyayibona ukuthi ngeke ngisize ngalutho ukuyithalalisa. Uthi ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Ngenxa kaKristu. Lokho manje kuyinzuzo kimi. Ngakushaya indiva ngenxa kaKristu. Uthi obhala kahle lapha ku-Amplified uthi ngenxa kaKristu. Bese ethi ngicela nje avele umuntu aliphathe leBhayibheli le-Amplified. Ube lokho iverse ngenxa kaKristu anointed one. Ngenxa kaKristu anointed one. Ogcotshiweyo. Malibonga malenkosi. Ngenxa kaKristu lo ogcotshiweyo. Ngoba masikhuluma ngoKristu sikhuluma ngogcotshiweyo. Ngoba akona abantu abanelungelo lokuthi benze umsebenzi othize. Kodwa abantu bagcotshelwa ukwenza umsebenzi. uKristu ugcotshelwe ukwenza umsebenzi ezimpilweni zethu. Ugcotshelwe ukuthi asihlenge. Ugcotshelwe ukuthi asophule mabonke abalenkosi. So Apostle Paul nawe wophuliwe Apostle Paul. Uthenga ngokubheka amaseko wephulwa ngenxa kaKristu. So manje uyakhuluma nabantu Apostle Paul. Uthi ngimshaya indiva konke ngenxa kaKristu. Hallelujah. Amen. Asabe Verse 8. Yebo impela ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Ngicela uphinde futhi. Yebo impela ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Yebo impela ngishaya indiva ngenxa yokumazi ngenxa yobukhulu bokumazi. Ubani? uKristu Jesu inkosi yami. uKristu Jesu inkosi yami. Uyagcizelela lapho sekhona bazalwane. Akagcizelela. Yebo impela. Noma ngathiwa ngife manje ngafa. Noma ngathiwa angibheke ngavuka ngibeke. Ngenxa yobukhulu bokumazi uJesu. Yeah. Ngenxa yobukhulu bokumazi uJesu. Uthi impela ngikushaya indiva. Malibonke abalenkosi. Hallelujah. Awuqhubeke. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Okay. Ngoba basalwane ukhona into enje. Apostle Paul uma ekhuluma le ndaba ukhuluma ukuthi kuthe mangabe sengazana noJesu kwakhona izinto ezikhulunywayo uthi mabe ikubekubhala indaba ukuthi khumlani umuntu omdala umuntu omdala uyakhunyulwa nembathe umuntu omusha ongKristu uma ekhuluma ngokukhunyulwa komuntu omdala ungathi uthi bazalwane lokhu owakuqala ebekade kuyinzuzo masikhumule sikhohlwe yikho bese sabata into izinto ezintsha. Hallelujah. Masabata izinto ezintsha. Lezi zinto ezintsha ngizokwenza ukuthi masihamba endleleni sibe nasihlukile lapho sihamba khona. Malibonke abalenkosi. Amen. Ngicela uphinde kuverse 8 futhi. Verse 8. Yebo impela ngikushaya indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu Jesu inkosi yami. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe. Ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Engilahlekelwe yikho konke
ngenxa yakhe. Ngilahlekelwe umcebo, ngilahlekelwe ukuhlonishwa, ngilahlekelwe ukukhothanyelwa, konke kungilahlekele. Bazalwane, uyabona uMpostoli Paul lapha, uyabona ukuthi ukhuluma ngento ejulile la. Kunezinto ukuze ukwazana noJesu, ukuze uhambe kahle la kuKristu, okumele ukuthi impela zikulahlekele. Uthi omunye uma ngabe ekhuluma uthi iyahlupha insila. Insila uma be umuntu embethe sabe lo ngabe unensila ngeke ngibone ukuthi unensila. Kodwa ngizobona kancane lokhu umuntu eyinwaya. Yalunga insila. Yalunga insila. Bona umuntu kancane ngane lokhu eyinwaya insila. Ukuze umuntu ezophila kahle kuKristu, insila idinga ukuthi isuswe bazalwane. Insila yejwayelo, insila yokuzazisa, insila yenhlakako idinga ukuthi iguquke. Umuntu engenzeli ungene eshaweni kamoya. Makhuluma neshaweni kamoya bazalwane, ngikhuluma ukuthi umuntu ahlale sonke isikhathi ekhulumana noNkulunkulu, azihlile angene eshaweni kamoya. Iyasuswa insila. Uyagezela angene kwesinye isimo, malibonge igama leNkosi. So bazalwane, ekhuluma ukuthi lokhu akhuluma ngakho uMpostoli Paul, uthi zonke lezi zinto ungathi ukuthi ngaya ngafike ngadelete everything, ngadelete yonke into ebekade ihlupha. Yibona ukuthi yakhathaza ngayidilita, yaphela yonke yathinya. Mase ngiqala uhambo olusha. Ungathi ngiyabuza ukuthi ngobe ngesela Jesu ngo besela ngobe besela Jesu ngo besela. Ngohamba ntalile lumazi ukuthi abe nothi akusalolwa. Uma ngihamba ngomhambo ngicela ngiriphothe Nkosi, kunohambe ngohambayo a-approve uJesu. Angithi uhlala ukuthi mabe ekhuluma lapho baseGalatia ukuthi akuseyini ophilayo, kepha uKristu uphila kini. Uthi uKristu uphila kini. Ma uKristu ephila kini, lo engamthatha mina Mphostoli Paul, akuseyini ophilayo. Ngithi ngiphila nje ngila emhlabeni, kahle kahle akusini ophilayo. Mangaba abantu babona mina ngathi ngiyahamba, kanti kukhona umuntu uKristu mina ngimasi. Khona ngimasi. Abantu mabehamba emhlabeni abantu abangabasangwana, bathi ukuthi basho njengoMphostoli Paul, bedisigiluka liloha Oh
ngicela uwavule amaHebrew 11 verse 1. Ekhuluma ngokholo. Ekuveza ukuthi kuyini ukholwa amplified. Ekuveza ukholwa ukuthi kuyini. Umphostoli Paul uma ngabe imngena lento ngoba iyangena nalento bazalwane. Ikungene lento igome lento ikushintshe kuwena. Uthini ku verse 1? Now faith is the assurance. Okay. Uthi now faith is assurance. Assurance. Ukukholwa kuyini bazalwane? Kuthi noma ngabe vusa busuku umbuzo uthi yini ukholwa? Nesiqiniseko ngekuzweni ngisho. Is there assurance? Now faith is the assurance, title deed, confirmation of things hoped for. Okay. What the confirmation? No matter what abantu wadwe abantu bayikhulumela nje abakhuluma uthi wena abantu wadwe nginesiqiniseko salento. He confirmed the letter. It's a confirmation. What is a title deed? My comment a title deed. We are gonna amend uthi unomuzi unenayo ititle. Abantu bafike bezokususa noma ngabe yini abane title deed. Sikhuluma ngokhona bazalwane. Ukholwa kunjalo bazalwane. It's an assurance. It's a confirmation. It's a title deed. Ukholwa. Ukunahamba noma bekuthokhaba obani bevela phesheya bevela kuba ngisho bekuthokhaba abameli abanezipho igala kodwa bemakhweli ititle. Hayi bazalwane. Msweni phethe konke. Ukholwa kunjalo. Bese sikhuluma ngalo. Now faith is the assurance, title deed, confirmation of things hoped for, divinely guaranteed, and the evidence of things not seen, the conviction of their reality. Faith comprehends as fact what cannot be experienced by the physical senses. Asibuyele endabeni yethu verse 10. Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe ngibe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe ngemfuze nangokufa kwakhe. Umphostoli Paul lapha bazalwane ukhuluma ngoKristu. Uyazifaka madoda. Uyazigenisa. Uyifaka kuye impela uKristu. Uyayifaka ehluphekeni kwakhe ehleshuka. Uyazifaka lapho uJesu wayekade enziwa khona yonke into ethi. Umphostoli Paul uzifaka phakathi la. Uthi ukuze ngimazi. Ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. Namandla okuvuka kwakhe. Madoda. Jesus. Ungathi ukukhuluma ngokuphelisa okukholwa kwethu bazalwane. Uthi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. Haleluya. Ngibe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe. Ngibe nokuhlanganyela ezinhluphekweni zakhe. Ungathi uma sifika lapho besihla khona isiko senkosi la. Lapho sijula khona. Ucabanga uJesu ehlushwa kuphuma igazi enziwa yonke into ekade enziwa yona. Kuba khona lokho ukuthi uyazifaka lento. Uyangena ekumazini. Uyangena
ungahleli ithi nokuvuka kwakhe malonke abalenkosi Jesus. ingene ibe kuwe uyizwe lento haleluya Amen. ibe kuwe lento athi umhlabeleli athi ngingena moyeni Jesus. ilizwi lakho Nkosi ngingena moyeni ilizwi lakho asana Ngibe nokuhlanganyela ezihluphekweni zakhe, ngimfuze nangokufa kwakhe. ukuzibophezela kwakhe umpostoli Paul ngimfuze nangokufa kwakhe ya ngimfuze nangokufa kwakhe noma bekukhona abantu abazombulala ngimfuze nangokufa kwakhe ngimfuze nangokufa kwakhe asiqhubeke Mhlawumbe ngingaze ngifinyelele ekuvukeni kwabafileyo. Akusho ukuthi sengifinyelele kulokhu kumbe sengiphelelisiwe. Kodwa ngiyaphikelela ukuba kambe ngingaze ngikubambe lokho nami engabanjelwa khona nguKristu Jesu. haleluya akusho ukuthi sengifikile bathi ngiyaphikelela uthi okubhala amaHebheru ethi hawo sihamba sibhekile kuKristu ongumqalisi nomphikisi wokukholwa kwethu ungathi uthi nakuba meva ngiwanyathela uzopholisa amanxeba malonke igama lenkosi Amen. so bazali lasifunda khona uthi sibhekile kuJesu ongumqalisi nomphikisi wokukholwa kwethu babuzolo ngingahamba la babuzolo ikhona imali abantu bemangala ukuthi ngidlule kanjani kodwa ngidlule ngoJesu ameva akhona ayangihlaba bekumele ukuthi ngwanake impendulo ithi cha ngoba ukhona uJesu uzopholisa amanxeba balonke abalenkosi uzopholisa amanxeba masihamba sibhekile kuye ungathi uthi angene ngisalala lokho wasemhlabeni sengiyalangazelela ukuthi mangabe ngisaphazanyiswa lutho ngoba mina sengiwaphezulu inkosi okusayibusisa uverse 13 uthi bazalwane angisho ukuthi mina uqobo sengibambile kodwa kunye engikwenzayo ngikhohlwa okungasemuva ngizelulela okungaphambili angisho ukuthi mina uqobo sengibambile kodwa kunye nje engikwenzayo ngikhohlwa okungasemuva ngiyaselulela okungaphambili ngiyakhohlwa okungasemuva ngizelulela okungaphambili yes ngiyaniphela izolo sibambane ungikhubile kodwa ukuze ngikwazi ukuqhubeka ngephambili ngimele ukuthi ngidlule kutheni sibambane bengikhubile ngizelulela okungaphambili yes impela izolo ngilala inhliziyo ebuhlungu kodwa ngiyakhohlwa yikho ukuze ngikwazi ukuthi ngizedlule okungaphambili inkosi yomsa imbusisi asifike lasokugcina khona kuverse 14 ngiphokophele emgomeni okay ngiphokophele emgomeni no matter what ngiphokophele emgomeni mabisi ukuthi ngigibele abazogibela ngoba ngiphokophele emgomeni ngiphokophele emgomeni ngiphokophele emgomeni yes
Emkhomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu. Emkhomelweni okukhulu kokubizwa kwaphezulu. Oh, kanti njengoba nongenza yonke lento, ngiyaqonda ukuthi kunomkhomelo. Ngiyaqonda ukuthi kunanto ekhona egcineni okumele ngiyithole. Oh, Jesus. Oh, yiyo le ndaba noma bevele engihlaba ngingawanaki ngoba kunomkhomelo engizowuthola egcineni. Kunomkhomelo engizowuthola egcineni. Keep me true, Lord Jesus, keep me true. Keep me true, Lord Jesus, keep me true. There is a rest, there is a rest that I must find. There is to the world, giving power every hour to be true. Angabe usengijimeni ukugijimela ukuthola ukukhomela. Phela la kusi. Ulakhi mangabe egijima. Egijimela ukuthi uyayivota ufuna ukuthi ungena kahle uthola kahle lomkhomela. Ngeke uthole bethe fosho phansi. Ngeke awuthole enebe nje. Kodwa uzokuthi ukhamba edrobheni umthole egijima kulakhe efaka impahla zokugijima. Into engiyithandayo lempahla azobe eyifakile kulakhe i-t-shirt yakhona izobe ine-reflection. Iskin sakhona sine-reflection. Amateki akhona ane-reflection. Uma begijima kulakhe zonke izinto zi-reflector. Manje eqhamuka mina engihamba ngemoto ngiyambona nawo umuntu. Kodwa omunye angeke akubone lokho. Amanga ukuthi yini ekwabezelayo. Yini ereflector kuye. Ugqoka impahla zokugijima zasekhaya isizwini. Kunenkazimulo la kuye. Kunezinto ayifihlakele la kuye. Kunezinto esingabona noma ngangibani. Usegijimweni. Mabonga malenkosi. Usegijimweni. Mayigijima imoto ayeke zikushayise. Futhi uyayazi indlela agijima ngayo. Akagijima noma ngabe yikuphi. Ugijima endaweni right. Ngoba usegijimweni. Usegijimweni. Verse 14 awuphinde ufunde futhi. Verse 14. Ngiphokophele emgomeni. Emkhomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu. uNkulunkulu kuJesu Kristu. Uyayivota. Ngoba uma ngabe uzoyivota ungayigqokile usenkingeni. Nekubosi yini sometimes abazembethe ingubo zokugijima.
ayikho into ekhombisayo ukuthi ayikho ikasimu akuliflethi lutho. Umele wahlala kuhlala phansi alibale yifa. Madoda ungathi ngiyamuzwa ngelilanga uNkulunkulu ephuma noMose wathi weMose yethi noma yethusi ikhaya imele phezulu kuzodonja bazokubala ukhona imlume inyoka manje uqala phana nje lele yethusi uzophila. Zase zasibambelela inyoka zasemhlabeni ziningi zasiluma, ziningi zasiluma, sinakile futhi sinakile. Kodwa namhlanje njengompostoli Paul ngiyakhohlwa ukungasemuva ngize ngibuyela phambili, ngiyakhohlwa ukungasemuva ngize ngibuyela phambili, ngiyakhohlwa ukungasemuva ngize ngibuyela phambili. Inkosi yomsana Moses Amen. bamanqelekela kuze ngiyakhohlwa ukungasemuva ngize ngibuyela phambili. Iyo twala indlu yakhe wofa omudele impela isiningi iminyaka ukhona, iminingi iminyaka ola evangelika, iminingi iminyaka uzele. Le ngubo wayigqokile ngabe iyona yini? Ngabe iyona yini? Ziningi izinto eziphazamisile, kodwa namhlanje kunezinto okumele ukuthi uyishaye indiva ngenxa yobukhulu bokumazi uKristu. Usho njalo umpostoli Paul. Wonke ngishaya